Ngifuna ukudlala ngaso somuntu. Ngifuna. Ngizeni? Ngidinga kakhulu mama. Phela udinga yena mina ngiright ngangingisho. Ngisengenza kanje. Mina anginalo uthando lakho nginyanga. Uqale mina ungabe nalo. Nande ngifuna ukuyazi fanele. At least mangabe uzongenza ukuthi ngibe like ukuthi mhlambe into eqala manje or mhlambe kusukela kudala or into yanene kwaqala nini or mhlambe olalo ngibule enkompini buvele ungazi ukuthi uzongishela kanjani. Mawungidinga uzongithola ezubhuti wakho ezisisi wami. Ngikudinga kimi. So nje wezothando asele ikhohle indaba yezothando. Mawungidinga uzongitshela mina. Ekuseyindoda ngishoda ngenethini. Ngithola ngwazi uku-assist kulo nto leyo uzoshoda ngayo. Ngoba iyona ndlela engibona ukuthi iyona ezosilungisa. Sazi ukuthi ubhuti sisi. Ngoba le izogcina ngifaka enkingeni. Le izongifaka enkingeni sengiyibonile. Yini ezokufaka enkingeni? Yini ezokufaka enkingeni? Yini ezokufaka enkingeni? Usakhuluma la ukukhuluma manje zabantu abadala. Yini ezokufaka enkingeni? Lo ufike uyenze sisi abantu. Makhono sizalidingayo kimi. Ngiyakuthanda. Angithi ukhuluma lento ngoba uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Ingakho usukhuluma buhlungu uyazi ukuthi kimi uzoba wena kulula ngithe nayo umuntu manje ngoba mina ngiyakuthanda kumele ngenze. Angazi uzokwenza njani bonke. Angazi. Ukuthi leli phuthu umuntu esifazane. No ngiyakuzwa manje ufuna ukuthandana nami. Mara ngeke uzothandana phela nami ngenkani. Yabo. Ngeke uzokhona ukuthandana nami ngenkani sisi. Ngoba ngiyakutshela ukuthi umdala awusiyona ne-type yami umdala kuna yabo. So ngeke umdala kuna unezingane futhi ezindala kabi wena yizo mhlawumbe engathandana nazo hayi wena umdala wena. So lonto ayingakuphathi kabi awumuso ukuthi uzongigila ngoba umuntu uzongigila ukhuluma okunye.